umuntu angakhuluma Sure. but ulinyazwe ukuthi ubani lokhulumile. Sure. In anger, don't forget ukuthi ukhuluma nobani. In your anger, don't forget that this person is your wife. In anger, don't forget ukuthi this person is your parent. Akuyona intanga yakho. Ave kubhlungu ukuthi umuntu akuthuke. Sure. Akukhulume ngamazwi amabi phambi kwabantu. Sure. Bese axolise emfihlakalweni. Labantu angimoshe kubona babese bangasekho. Yo. Same applies to our partners. If you are my partner and you compare me no partner yakamakhelwane, make sure ukuthi you act and behave njengale partner yale partner kamakhelwane. Yes. Angeke ngirelease nasi statement. Release. Yabona mina bhuti ungazungicompare. Sure. Nomunye umuntu ngibe ngithandana nawe. Sure. Hlukana nami. Hamba kuloyo muntu. Danko. And hambani yoba isithembu because I'm not bad. I'm not enough. Ave kubhlungu mfokamanga ukuthi umuntu akulimaze ngamazwi. Ubathe uyamtshela lento isho yangilimaza. Aloko aqhubeka asho njalo. Oftentimes we think it's right to express ourselves. It's right, but at what expense? Ifana nalento yokuthi bhuti ithi couple ishadile. Sure. Inabantwana. Sure. Bese le ndoda ithukumkayo phambi kwabantwana. Yo. Akukhuluma amazwi amabi phambi kwabantwana. Yo. And whatsoever lo wesilisa ikhuluma kulo wesifazane. Yo. Abantwana babona uma wabo ngento ubaba abiza umama ngayo. Yo. Hlukanani nothando ukose nolithenge ukuze nilithole. The truth is, love is not blind. We just choose not to see. And as you are that person who show up for people, ayikho into ebuhlungu nje ukuthi mhlazana wena kuba mnyama kuwena. You've got no one who will back you up. Mang. You are blessed as a man. Sure. If awusebenzi. Sure. And umuntu wesifazana othandana naye akunikeze respect. Despite of ungasebenzi kwakho. Hey man. Greetings South Africa. This is Amadoda Anyakazisa Umuzi. Hey yo guys, welcome to YouTube channel. Ngiyadlala. Sanibonani bafethu ninjani? Sanibonani njani bafethu? Welcome to yet another episode of Real Talk with Amadoda Anyakazisa Umuzi. As always bafethu, we are back. This is episode number 26 if I'm not mistaken. Siyasathatha break kancane ngoba wakunomsebenzi omkhulu which we're gonna be doing a special episode on loyo msebenzi omkhulu. But otherwise, welcome to Real Talk. As always, Anko ngete bafethu, I'm with Buddha the Buddhas. Bud, alright? The Buddhas bafethu ngirate no grand. Ngumnandi futhi, ngumnandi yini manje. Long time man, long time. Njandle oyivulanga mothi yo what up man. Basho njalo. Yeah, but no. Sibingelele yonke South Africa. Real Talk with Amadoda Anyakazisa Umuzi. We are back bafethu with fire, with more episode. Yimi noMabunda vele siya Real Talk. Yeah, njengoba achaza uMabunda bekubhiza kungenxa yami. Yabona abantu ne abathumela ama message indirectly. Kunama message siwabiza ngama subtitle message. Sure. I message ne engakho direct. Nimbonile wazolani uthe ngenxa yami. Ngoba kunento beyafuna unikhomba yona. Akafuna uyiletha straight ngenxa yami. So that nikhona ukubona ukuthi ukhuluma ngayo. It's fine ngenxa yami. Ngiyazithinta. Uyazithinta. Mara is it necessary to say Sasha? Hey bo ngenxa yami. Kulungile yazi manga. Ngenxa yami. Yeah, it's because of me, guys. No man, congratulations, Put. Happy for you, man. Happy for you. What a bold move, what a bold step. Yeah. But we're gonna have a special episode on that. But happy for you, man. Yeah, no, thank you so much. How has it been? Yeah, no, it has been good, man. It has been good. I'm so happy, man. Yeah. I'm so happy. It's only by the grace of God. Sure. I won't lie to you, Mabunda. So
yeah izinto eziningi ishintshile so ngithemba ukuthi senizosilalela lapho masikhuluma ngemishado nama relationship yeah because of finally man Bhuti we are here kusho ukuthi kudala besinganayo license yabona noma kathiwa sikhuluma ngesex sinayo license khona indoda eshadile so ningazosijaja ningazokhuluma into we're going to talk about whatsoever that we need to talk about freely because there is a married man so we should all along be driver le moto singanama license manje sekune license lokusigudluza so amaya suns up manje ayisibeka injalo indaba i real talk as always but Mango, coming to the topic of the day, ningakhohlwa bafethu we're going to have a special episode la sabe sikhona no Mamango no Bab Mango yabona look out for that episode. Make sure that you like, you subscribe, you share so that we can be able to have great time like real talk. But today Mango, there's something bengifuna sikhulume ngayo which it's very important in life. In life in general bengifuna sikhulume ngendaba yamazwi yabona I know we might have done an episode before about something like this but bengifuna sikhulume ngendaba yamazwi abantu abakhulumayo more specifically emshadweni kuma relationship okuma family uthola ukuthi Mango kunomuntu othi you know ngiyafisa kwangathi ngakuxolela for lento oyenzile kodwa mangikhumbula amazwi akho what you said it makes it difficult for me to look at you the same way ngoba kunokwenzeka mfoka Mango umuntu uthandane naye or ube umngani nomuntu but asho something ishintshe indlela ombuka ngayo ukuthi noma uthi ambuka lo muntu kodwa akusafani because every time when you look at this person kuringa lamazwi awasho more specifically amazwi akhulume umuntu uma akwatile mabona mfethu wathinta enye into that enzima kakhulu if mhlambe singayicacisa but let's just dwell in this thing si explain kahle lento mabonda as I've said in one of the episode ngathi mina umuntu angakhuluma but ulinyazwe ukuthi ubani lokhulumile no wonke umuntu angakhuluma the same thing ayikhulume but ulinyazwe ukuthi ubani lokhulumayo ngaphinda futhi ngasho ngathi mina ukungigwaza ungangigwaza ngingakuboni kungangilimazi lokho but ngingaze ngithene ngibuke ukuthi ubani lophethe lo menze ngilimala kakhulu ngiyakuzwa iyafana nalento mabunda mina I'll be honest with you kulula ukuthi umuntu ukhuluma amazwi abhlungu kuyena but kunzima ukurabha amazwi umuntu awakhulumile amabi and mina I'll be honest with you usora ukho enough angeke mabunda ungithuke ngamagama amakhulu unginembe ngama paragraph ngama 2 page bese wena uzothi sorry ngegama elilodwa kodwa unginembe nga 4 pages 100 pages wamagama wenhlamba so what I'm saying Bhuti ibhlungu lento akuyona into elula yingakho mina ungize kahle Bhuti let's the honest truth amazwi arajwa ngamazwi as no Mazeland okusho Bhuti uma ngabe ungonile kuba ngcono lokuthi ungiconvince along the way but speaking amazwi are positive because mina I'll be honest with you Bhuti angikhulume le khulume mfoka mama angikhulume ngajaheli ukukhuluma amazwi amabi mawukwatile kumuntu osukumthanda noma kuthiwa ngabangani noma kuthiwa ungumzali uma uzokhuluma amazwi abhlungu kufana nokuthi udedela slow poison kuloyo muntu because but there's a difference between poison othi mawudla uqime manje but oyingozi kakhulu ilo ukuthi uzowudla but ufe after 10 years you know you are dying
but you haven't died. You haven't, Yeah, but you suffer inside along the way. So uma umuntu othandana naye uzokhuluma amazwi abhlungu kuyena, kufana nokuthi umdlisa uslow poison. Yingakho kunamanye ama relationship, but mina I'll be honest with you, alow aphansi. If ungacheka hayi ukuthi abantu abathandani, but inkinga mabakwatile izinto abayikhulumayo. You know, Mango, let me say this thing, and I pray abantu bangizwe bang understand. To say, in anger, don't forget to ukhuluma nobani. Angazi if it makes sense. In your anger, don't forget that this person is your wife. In anger, don't forget ukuthi this person is your parent, akuyona intanga yakho. In anger, don't forget ukuthi this person uyamhlonipha. Ngoba iphutha esilenzayo nali sinokukhuluma amazwi sikwatile, sikhohlwe ukuthi sisazophila nalabo bantu. Yazi kungcono mangukuthi ukhulume into we else loyo muntu sozuphinda umbone. But uma uzokhuluma into ebuhlungu kanti kusasa kusakho uphile naye ubhekana naye, and remember kuyenzeka mfoka Mango usho something wena ukhohlwe kuze uyishilo leyo nto, loyo muntu angakhohlwa lento ishilo. Yingakho noma sekakubheka ukubheka ukuthi so lo muntu lo every time akangibheka yilento lebekayisho. Yingakho every time, more especially women Mango, abafazi mfethu abakhohlwa. Umfazi, you can be in an argument with a woman and you say something usuke kuwe wena la ukhohlwe khona akubheka vele this is how you see me, as makes sense. So I want to emphasize indaba ukuthi in your anger ungakhohlwa ukuthi lo muntu okhuluma naye ungubani, because kunabantu fethu abakhuluma nabazali bakho like as if abazali babo as if intanga zabo babakhuluma amazwi abhlungu kabi, kanti wena you don't know ukuthi lento yenza you are putting in a slow poison njengoba usho ma. Hey nayo lento ibaleka. Ayibuye. Mabunda mfowethu ona ibuye. Wonke umuntu uma umenza into uyamtrain. And every time mawuzokwenza i-training, you have to pass that thing. Uthi mawungena kwi-room laba utrainer khona ufunda something awazi lutho. But ungaze uhlale for 3 months, for 4 years, for 3 years utrainele into ethize. You become something ongangenanga uyiyo masophuma. Ngiyakuzwa ma. Mina ngizokutshela iqiniso Mabunda. Uma umuntu ezokhuluma amazwi amabi kuwena, njalo uyambekeze, uyatraina loyo muntu. And ekutraineni, when you become, that person cannot stand lento ayitrainile. Angeke bhuti mfethu ubiza umuntu wakho sukuthandana naye ngesilima, umbize ngamagama onke. Because vele uzochubeka abe isilima ngoba umbiza ngesilima. And naye ke futhi Mabunda. Mama. Ngingaba mhlophe. Wena ube bovu. The more uloku ngithela ngopende wakho ngiyofana nawe. So kunabantu Mabunda mfowethu abakuthelayo ngezinto ubathi uyavika hayibo musu kuyenza lento. Because ngeke uzuyimele if I become that thing. You understand, Mama? So what I'm trying to explain here ukuthi wonke umuntu uma amazwi wakhuluma kuyena uyamcecesha ukuthi abe lento, especially consistent. If I didn't understand the word term yini umsebenzi wesonto church, until I understood le verse la khona lithi uJesu uwasha ngezwi lakhe. The most logo izwi lakhe silidla liyasiwasha, we become the word of God. So now into yokuya esontweni njalo bhuti ngirealize ukuthi the most hlala umfundisi eshumayeza udedela izwi yasiwasha. Uma ngabe besinenzondo, uma ngabe singanakho ukukholwa, the moment aloku akhuluma amazwi okukholwa, akhuluma izwi likaNkulunkulu, we become. Yingakho after 10 years uzibona ukuthi man bengakhona ukuthandaza. Why? Because amazwi
ayamshintsha umuntu. You know, Mango, there's a very strange Bible verse. Sure. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathatha ilwane waziletha kuAdam. Sure. Lithi iBhayibheli lento bekabiza ilwane ngazo beyiba yizo. Inja beyiba okusho ukuthi lenja makayibona before iba yinja wathi wena uyinja yaba yinja. Does it make sense? No. So I'm trying to emphasize into yokuthi be careful of what you name your partner. Ngoba what you name him or her they become. Uma ubona umfazi wakho umbiza useless, ungamangali kusasa makase useless, angakhona ukwenza lezi zinto expect ukuthi azenze. Uma uzobiza indoda yakho ngesifebe or ngenja, I've said it or ngenja or uthi indoda yinja, don't be surprised tomorrow makaveza ubunja ngoba ilento ombiza ngayo. And okungimangazayo naye angeke bafethi nibize amadoda wenu abobhuti benu or whoever that is in your life ngenja bese u-expect ukuthi azale umuntu. So if indoda yakho ibiza ngenja kusho ukuthi labantwana bakho bangamaphaphi ngoba zala yinja. Endeke Mabunda ungizwe kahle. Sure. I don't know, I was still safe. Let me check something. Check, Chief. Yeah. No, we are still safe. Okay. Let me explain something here, but Sure. ave kubhlungu ukuthi umuntu akuthuke. Sure. Akukhulume ngamazwi amabi phambi kwabantu. Sure. Bese axolise emfihlakalweni. Labantu angimoshe kubona babese bangasekho. Yo. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Yo. No, ukuxolisa nginakho inkinga. Man. Xolisa phela phambi kwalabantu. Ngoba Ongimoshe phambi kwabo mawenza lento. Oh, Ayikho into ebuhlungu njengaleyo nto. I hear you. Buti, lena is sensitive, but one thing I've realized about Real Talk, we dive deep. Let's dive The more we dive deep is the more, yeah. Ifana nalento yokuthi Buti, ithi couple ishadile, Sure. inabantwana. Sure. Bese le ndoda ithuka umkayo phambi kwabantwana. Yo. Akukhuluma amazwi amabi phambi kwabantwana. Yo. And whatsoever lo wesilisa ikhuluma kulo wesifazane. Yo. Abantwana babona uma wabo ngento ubaba abiza umama ngayo. Yo. Sbu. Hey, mabang. No, I understand, but I understand into ngisho. Yeah. Ifane nokuthi umuntu wesifazane a disrespect indoda phambi kwabantwana. Bese expect abantwana ukuthi bahloniphe ubaba because abantwana lento osukuyibiza umyeni wakho they pick it up. And asikhulume Mabunda le, asikhulume. Abantwana bafunda ngokubona hayi ngokutshelwa. Say that again. Ikhulume futhi lento lena but it is destroyed. But angali futhi naleyo kwata okay it's fine. Kwatani. But uma nifuna ukusolve phumani inganeni. Hey mom. Understand Mabunda? So into esha abantu abaningile ukuthi manje masokwatile awubuki ukuthi kunabani. Ugcina umuntu somdestroyer phambi kwalabo bantu. Then bese kusasa uyafika futhi uzoxolisa kodwa labo bantu benzeni bangekho. You know, Mango, let me say this thing. Are you aware that kuyenzeka umuntu asho something offensive phambi kwabantu? Sure. And abantu banga realize that lento oyishilo offensive. Depending on immaturity yalo muntu kushiwa kuye. More especially when ngama partner. Let's say ipartner yakho says something ongayithandi phambi kwabantu. Instead of reacting a particular way ukhombisa ukunyanya kwakho, it's a very important ukhona ukuzibamba. Uyokhona uku-addressa lento emfihlakalweni. Unfortunately mfokamang, we live in a generation whereby abantu they no longer have emotional control. They no longer have mental control. Abasakhona ukuzilawula, abasakhona ukucontrola i-anger yabo to a certain level. Uthola couple mfethu ilwa phambi kwabantu e-restaurant. Balwa kwangathi abazange baza bawu-2. Ubathole kuma outing ngoma couples gathering. Out of the blue this couple say yeah, kuma couples gathering. And bakhohlwe ukuthi indlela ababehave ngayo iba i-reflection yekhaya labo. It's very, very important to protect its dignity.
Bafethu, let me say this thing again. Sure. Abazali abekho perfect mfoka mangu. Akekho umzali perfect. akekho umuntu. Akekho umuntu perfect. They all have their own flaws. Sure. But amazwi abantu abawashoyo ebazalini babo phambi kwabantu mfoka mangu. And not only that, nabazali nabo kunabantwana abangabafuni abazali babo ngenxa yamazwi abo. Ngoba nani bazali asibeni honest, kunezinto enizishoyo esenza thina singabantwana silimale ngaphakathi. Sigcine singasathandi ukuba around nini ngoba si understand the pain ukuthi wena njalo mangibona ungicompare nomntana kaSibanibani, ungicompare nabo Sibanibani abenzeni yet ungumzali wami. Instead ukuthi support, but amazwi akho you declare failure upon no kubhlungu ukuthi uyenze wonke ama effort ukujabulisa umzali kodwa loyo mzali anganeli angajabuli ngawo. But you've touched something, man. Yes sir. You've touched something. Yes sir. But ave kubhlungu ukucompare. Yo man. Hey. Because the moment ungicompare, Sure. shothi mina ngi-exist. Lent ungicompare nayo better than me. Angiphinde mabunde. Phinde baba mangu. Ayikho into ebhlungu njengokucompare. Mangu. Ngakuzwa. Especially ucompare umuntu othandana naye. Akucompare nomunye umuntu. Yo. Ucompare umzali wakho, akucompare nomntwana womunye umuzi. Export. And you know what does this thing mean? Sure. Which mean mina I'm useless mama in your eyes. And I'm not enough. I'm not enough. Okusho ingane bekose ngayazalwa la ekhaya ile oyibona kamakhelwane. Yo. Mina puti I won't lie to you. Export. Kunabantwana namhlanje abangasaye emakubo ababazondayo abazali babo. Uma ungacheck ngakhula ngicompare nabantwana bakamakhelwane. Mangu. And masingathatha ukubheka labantwana bamakhelwane ababanga ilento wena oyiyo namhlanje ungcono, but now awusakwazi ukubuyela kumzali wakho because the moment compare nalo wakubulala usa exist again. And let me say this thing. Ngizobuyisela kuwe manje. And yazini okubhlungu bas compare nabantwana bakamakhelwane kanti abafani nalabazali bakubomakhelwane. So if you are to compare me nomakhelwane, make sure ukuthi ungumzali ofana nokumakhelwane. Angazi lento ngisho. Same applies to ama partners. If you are my partner and you compare me no partner yakamakhelwane, make sure ukuthi you act and behave njengale partner yale partner kamakhelwane. Yes, I hope bangizwe ngoba iphutha lenu niyasicompare nabomakhelwane kanti nina kwanina anifani nama partner kabomakhelwane. So if you're a parent and you're comparing your child to umntana kamakhelwane, make sure now ukuthi ungumzali ofana nalo mzali kamakhelwane. Hey, comparison khona la. Okay, angeke release nasi statement. Se release put. Yabona mina put ungazungicompare. Sure. Nomunye umuntu ngibe ngithandana nawe. Sure. Hlukana nami. Hamba kuleyo muntu. Danko. And hambani by stem because I'm not bad. I'm not enough. Yeah. Understand? Ufuna loya muntu. Hamba kuyi. You better shut up, man. I've just said it. You said it. Yeah. You said it. You better shut up and keep your mouth shut. You understand? Sure. Because at the end of the day, put ungizwe kahle. At the end of the day, ngisayiphinda, when someone compare nomuntu, that person uyakhipha futhi uyakubulala. Kakhulu. The reason why put isibaningi lamhlabeni, it's because sizokwenza izinto ezingafani. Sure. And angirelease nasi statement. Sure. Awusoze waba enough kumuntu ongakuthandi. Hey. Doesn't matter what you do. Noma ngabe wenzani mfana kithi, noma unemali engakanani, noma ungamkhipha uye kubo Dubai, noma mabunda mfowethu ngamakhela umuzi phansi kwamanzi, you will never be enough emehlweni womuntu ongakuthandi. Noma kungathi unama multiple streams of income, mango,
lawo ma multiple streams of income they are nothing kuloyo muntu osuke angakuthandi. Yo. Because mina ngizokutshela iqiniso Mabunda, Sure. kunezinto esingakosanga sizilwe othandweni Sure. uma sithandana genuine. Sure. I repeat, kunezinto ekungakosanga sizilwe zi-unnecessary. Unnecessary. The reason why kuliwa, it's because alukho uthando. Hey, man. Yo. No, alukho futhi kufana ukuthi ngiyakuthanda, it's something that is natural. Sure. Kunabantu abafostayo Sure. ukuthi ngicela umtshele ukuthi ngiyangithanda, ngicela ungenze ngizizwe ngiphila. Hey. But ngicela ungenze ngizizwe ngibelonga. Hey, man. You understand, Put? Sure. And number two, when you love something, Sure. you protect it by all cost. Sure. You become careful of what you say. Sure. Ukuthi okay, mangikhuluma kanje uzolimala lo. Sure. And Put, mina ngizokutshela iqiniso. Once walimaza umuntu, umlimaza ngo 1 second. Sure. But it will take 20 years ukuthi akwazi ukuphola. Hey, man, you know why it takes 20 years ukuphola? Sure. Ingoba isilonda esingaphandle kulula ukusibona nokusimonitara masiphola. Kodwa isilonda sangaphakathi mfaka mangu. And okubhlungu ave kubhlungu mfaka mangu ukuthi umuntu akulimaze ngamazwe. Ubathe uyamtshela lento isho yangilimaza. Aloko aqhubeka asho njalo. Ngoba mango oftentimes we think it's right to express ourselves. It's right, but at what expense? You can express yourself, but the question is one, after you have done expressing yourself, are you really sure you still want this relationship to continue? Ngoba you can say something so hurtful. Uthola ukuthi ukuxolela ngiyafisa, like I said. But mangukubona Emangu, I wanted to say this thing. I want everyone. Qala ningizwe kahle bafethu. Ngisho Mabunda. Qala ningizwe kahle. Hlukanani nothando ukose nolithenge ukuze nilithole. Uma kunothando oludinga ukuthi kwamele ulithenge ukuze ulithole. Aliyeke hlukana nalolo thando. That's not love. You are being used. Hlukana ebafethu, it doesn't matter. Emangu kunabantu mfethu abanabangani, labo bangani nabo bathanda ngoba bathanda provided ukuthi kunotshwala ababuthengayo, kunezinto abayithengayo. Ngamanye amagama uma ungathenganga angeke ulithole lolu thando. Uyalithenga. Awemfaka manje kunamadoda mfethu athenga uthando from ebafazini babo. To a point ukuthi umfazi uyasho mina lo mjida lo angimthandi, into engenza ukuthi ngihlale naye indlala, or lo mjida lo angimthandi, into engenza ngibe naye ingoba bafethu hlukanani nabantu. Ingakho umuntu mangakuthandi mfaka manga umuzwa ngokukhuluma nawe akacabanga ukuthi izinto ziyohlala kanjani kuwe ngoba akakuthandi. Angeke mfethu ngithi ngithandana nawe ukhulume nami ngathi uyehle esihlahleni face to face. And here's the thing, kunamadoda asemajele namhlanje njengoba sikhuluma abafakwanga into eningi, bafakwa amazwi ashiwo umuntu wesifazane. Athi umuntu wesifazane akwatile uthi uyazibamba mfoka manga, kodwa uzothi yazini ukuzibamba ngiyazama ukuzibamba, kodwa lento aqeda ukuyisho manje ngiyahlule ingenza yazi Mabunda mfowethu, I'm sorry but this is real talk. It's a real talk. Ngifuna ukuhamba emazweni nakho. Sure. Uyazi bhuti ukuthi kunabantu besilisa, Sure. even nabantu besifazane. Sure. Because kuyenzeka as a couple, Sure. especially manithandana, Sure. tholakala ukuthi okay kusebenza yi-1, Sure. lo munye akasebenzi. It's the grace of God if nisebenza nobabili. Yeah. You understand? More especially kule economy kaRamaphosa. Yeah, uzwek, but most of it acknowledges women. Sure. Kakhulu le economy. Sure. But in the statement engizosikhuluma la, ngisikhuluma both genders. Sure. Kuya ngokuthi ubani osebenzayo Sure. kuleyo relationship. Sure. Omunye thothi akasebenzi. To prove but ukuthi kunabantu abathandwa
the day uthando balithenga, that's the day azothandwa ngalelo langa. Sure. Uyazi ukuthi kunomuntu ohola nge-25. Sure. Is the day umuntu athandana naye azomkhomba ukuthi uyamthanda. Ngoba say month end i-15, i-25, i-30. The moment inotification yemali lithi nothando lwakhe lithi kling. Kodwa ingaziphela imali lapha yana kuboyi-10 imali mase iphelile uvela kutshela umuntu athi kuba ngazi ukuthi ngiyinto enyanyisayo emehlweni akhe. Yo, akakhona nokungibekezelela, angitshelwa nokuthi uyangithanda. Yo, but kungaze kube i-15, 25, 31 or 30 uthando lwakhe ilanga ilibona khona. Mina ngizokutshela iqiniso mntasekhaya, uyalithenga uthando, akakuthandi lo muntu. you know Mango, it's ayikho into ebuhlungu mfoka Mango njengokuthi ube umjida ungasebenzi, usebenza umuntu esifazane. And uthola ukuthi ke lo muntu esifazane ukhuluma nawe noma isikanjani ngenxa yokuthi awunawo amandla okuletha kokudla ekhaya. Emango kunamajita mfethu angasebenzi kodwa ahlala edakiwe. Hayi ngoba ethanda ukudakwa, ngoba abakhona ukubekezelela lamazwi abawazayo endlini simply because of abakhona uku-afford into ethize. Mango kubhlungu ukuthi uzwe umuntu wesifazana akubize njenge-failure. Mawuthi checka, it's not even your choice, it's the circumstances. And most of the time labantu besifazane abavamisa ukusibiza ngama-failure, abantu besifazane labe badla thina the time bona bangasebenzi. Kodwa today simply because of kusebenza bona kubonakala kwangathi useless. Women, listen to me very carefully. Inkinga yenu, you do not understand ukuthi akusiyo wonke amadoda ane maturity enough to handle amazwi. It's not every man mfaka mama. Akusiyithi sonke esine maturity to deal namazwi avela kumuntu esifazana, more especially abhlungu, more especially if uyindoda yomuzi kodwa kwenzekile alahlekelwa umsebenzi. Because umuntu wesifazana but akaqabangi as long as yena akhulumile ukuthi ihlali kanjani kuwe akanandaba. And at the end of the day wena wa responda ngendlela bona ba responda nganye yakutshela mfoka manga. Ingakho kunamadoda namhlanje athi ngamane ngife or ngamane ngisuke la ekhaya ngikushiye nendlu ngikushiye nemoto na yonke into ngihambe ngiyoqala phansi kanti ngoba I'm avoiding your weights. How I so wish women can understand to say do not always ungakhulumi. Be careful, more especially if uthi ukhuluma ubona indoda ithule ukubheka so ngoba you do not know what's going on engqondweni yaleyo ndoda. Umuntu wesifazana ohlakaniphile indoda uyayakha ngamazwi. You may not be able to give him something, but the assurance of love same applies to Tina Singamajit. It's very important to make an assurance. For example, you created a video that trended the past few days whereby you are affirming to your wife the love that you have. Are you aware with good relationship there are guys that do not affirm their women? And they do not understand that there is a certain part of intimacy that has to do with affirmation. Whereby you are just uNkulunkulu mfethu God mfethu bengeke mfethu uNkulunkulu athi asezulwini anga affirm uJesu. Wathi uNkulunkulu wathi uJesu eqeda ukubhabhatizwa, God had to affirm to say this person is my son and this is my beloved son mzweni. Why? That is an affirmation ngani ngamazwi. Umbuzo then uthi when last did you affirm lo muntu othandana naye? When last did you affirm the partner? When last did you affirm your son? Because Tina, more especially Tina, the black community, umntana yakhula za azu abe mdala angalizwa igama elithi I love you. Akalazi. Let me say this thing, Botine. Sure. You are blessed as a man. Sure. If awusebenzi. Sure. And umuntu wesifazana othandana naye akunikeze respect despite of ungasebenzi kwakho. Hey mom. Because I won't lie to you, Putin.
Sure. In our time, irrespect uyithola based on izinto eziphathekayo. Hey man. If you've got nothing, kahle lento lo yagcina ngabo gogo bethu nabo mama bethu. Sure. Thola ukuthi umkhulu into bekayenza nje bekangasebenzi ngaleso sikhathi imali bengena makuthiwa uyangena. But the queen, the woman osempilweni yakhe, she will make sure ukuthi ngimnikeza isihlalo. Sure. But ave kubhlungu ukuthi usebenza ulethela ukudla ngetray. Sure. Unikeza unkosikazi wakho Sure. ngetray aguca ngamadolo. But the day umsebenzi uphela iplate liyakhahlelwa njengenja. Nakudla kwakho uzozibona sonke sinikezwe izandla mfowethu. Hey women. You understand? Yeah. But the time I was working, man, this woman bengamcela ukuthi apheke. Hey. This woman bengamcela. Clean. And mina but I'm going to be honest with you. Sure. This is a real talk. Once umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa Sure. wakutreata somehow, wakutreata kabi ngendaba ukuthi awusebenzi awuna ama source of income, Sure. wakuphatha kabi, mina advise you to go. Why am I saying that? Don't stay. Why am I saying that? God is exposing that person kuwena ukuthi uhlobo loni lomuntu lolu. Yingakho but every time when you are going through difficulties, I used to say this thing, ungavala amehlo mabili. Check how people react. Sure. When usesimeni, check Sure. people how behave, because ama behaviors abantu when you've got nothing, they are talking the truth with you. You know, but makhuluma so mnganami, I'm reminded to say, watch how they treat you when you have nothing. And when I speak, when uma ngithi watch, I mean like watch how your partner treats you, watch how your brothers treat you, watch how your family treats you, because of one day you will have something, and you should not be ignorant of indlela abakuphathe ngayo. Awe ukuthi mfoka mango akusithi sonke sisidistanceayo because of sizondi family. Sometimes sisidistanceayo because of indlela abasiphatha ngayo. Emango ave kubhlungu mfethu uthi umdala kube nomfana kini omncane or umntana kini omncane ahlonishwe ukudlula wena simply because of yena uyasebenza wena awusebenzi. Kuyenzeka mfoka mango uthi uyachecka mfethu ungubhuti omdala la ekhaya, you are the eldest here, but kuhlonishwa lo mncane simply because of yena uya afforda ene wena afford, or ungusisi omdala ene simply because of wena awusebenzi kunosisi omncane osebenzayo manje kuthatha le respect that was supposed to go to you iye kuye to a point ukuthi nama decision making things aksa consult when means the hierarchy, the position has changed simply because of omunye unama resources wena awunawo. Bafethu, be careful of indlela namazi. Yazi into ebhlungu mfama, abantu abakhuluma nje noma ezikanjani bayakhohlwa. Yeah, ene thina esireceive lawo mazi. Hayi ngasivale mfoka mango. Asivale. Okay. Asivale ngalolu hlobo but I don't know what is ovaleka now because ngiyakwazi ngingaze nisixolele bafethu for the up and down namhlanje sishoota thina. You know Mabunda mfethu, there's something ebhlungu lento. I don't know whether you'll relate but abanye they will relate about what I'm talking about. Sure. Do you know but ukuthi kunabantu la ngaphandle when umhlaba ungaba mnyama empilweni zabo? Sure. They've got someone whom they can call as a backup. When umhlaba uba dark. Ukhona umuntu engathi shy call, that person will show up. Yeah. And as you are that person who show up for people, ayikho into ebhlungu nje ukuthi mhlazane wena kuba mnyama kuwena, you've got no one who will back you up. Man. Why ngikhuluma so but? Sure. Ngikhuluma about the words of affirmation. Sure. Ulebo yisho ukuthi uthi uthandana nomuntu awukho sure ngothando lwakhe. But wena you are sure ngothando onalo for yena. Yes. But kunomuntu oku relationship as you speak, that person knows that I'm loved.
that I'm not loved the way I love that person. Ngangis lapho. I hear you. Yeah. That I'm not loved. Yeah. If ngaphelelwa lezi zinto enginazo, Pelile lo thando. luphelile lo thando lo. She's gone, this person. And mina ngizokutshela iqiniso bhuti. Yabona that small voice. Trust it. Trust it, baba. That small voice that tells you ukuthi nah man. Ayikho lento. Yithembe le yanto because abaningi mabunda. Yo mama. Abaningi mabunda basemanyaleni namhlanje. Ba ignore that voice encane. Eyayithi no, don't pursue this thing. Shut down this thing before it kills you. Oh. I'm telling you, ngikhuluma ngabantu bhuti abakuma big companies that God said no, don't go there. As much as kunama green pastures, But don't go there. as much as ebhakila nama hips amuhle, as much as don't go there. green pastures? Ama green pastures now. I know it. No, yeah. Hey. I'm a green pastures. Yeah. No. I wanted to say, I wrote something recently lapha on Facebook. I said something ati, the truth is, love is not blind. We just choose not to see. Ngamanye amagama uthando alukho blind. Siyakhetha ukungaboni. What am I trying to say? I'm trying to say noma ubona ukuthi awuthandwa but uchoose ukuthi ungaboni ukuthi awuthandwa. Yo. Okusho ukuthi kunama signs nama actions ukuthi wena la uthandwa as long as kunento oyilethayo and you can tell. If there's none. If there is none, you're not loved. Right. You are checked up only when this person needs something from you. Kunabafazi mfethu la ngaphandle. I'm sorry. So ikhuluma le. You know ukuthi lo mchitalo le every time akakubiza usho ukuthi ufuna ukulala nawe. Mangafuna ukulala nawe akakubiza. And uzothi ku relationship. The only thing that you talk about is sex. No goals, no nothing. Kodwa you thinking that you are being loved. Do you know ukuthi mfokamango uma umuntu umthanda, you have a way of expressing your vision and where you want to go to. Yo. Put a silenza mfokamango nalo. Kunabantu, can I go this way? Sure. Ngqondo yami. Do you know mfokamango ukuthi kunabantu esingasakhoni ukubatshela imibono yethu ngoba siyazi bayos discourage before siyakude. Splash. But lengazi Noma sithandana nabo. Uthi unembono nevision onayo. Uyazi ukuthi the minute ngiyithatha ngiyibeka kulomuntu, lo muntu lo angeke mfethu angiseke kiyo. I-abortion, the only thing this person is going to tell me how impossible is this thing. Emang ingozi lento ukuthi umuntu every time amtshela something positive abona inkinga kulento positive. I'm saying I want to go and buy a house next year by this time. Wena uzongitshela ukuthi no Ramaphosa abantu abanamsebenzi abantu badayisa imizi yabo uthenga kanjani ngifuna uyithenga kulabantu abayidayisayo le mizi leni. Why can't I bring something positive and instead of you saying something positive and encouraging me and helping me to find ways how am I going to accomplish my goal, you only showing me problems on top of problems. What else? Then you explain me kusasa kwamele ngifike something. Ayi. Abanye benu ni yini enenza ama partner wenu uthi angakhulumi nani? Yini enenza ama partner benu abangantshela ukuthi next year ngifuna ukuya esikolweni I want to do this thing simply because of you have become ama abortion killer, dream killers. Ayi man. Siva. Yazi mabunda ngivale ngalendlela. Sure. Ngivale ngalendlela. Ngifuna ukuhamba kulamazo washo. Sure. Abanye bethu asithulanga ngoba sithulile kuma partners wethu. Sure. We don't share things ngoba singafuni. Sure. Asizishare because of we know ukuthi banjani labo bantu. Mina that is why but ngizokutshela ngizokhuluma iqiniso namhlanje. If you can share izinto nomuntu wakho, Sure. because of uyazi ukuthi uzoyidemolisha lento zobuyishare or I cast it out, iyehla kulelo bus. Hey.
yehla kulelo bus. Why am I saying here? But masithandana, we are partners. Sure. We are friends. Sure. As we are friends, kunama goals that I need you as uMabunda Sure. to assist me to accomplish these things. Sure. I need you as a partner ukuthi ungisize sikwazi accomplish lezi zinto. Sure. So if ngingasabi open to you, fana nokuthi sengilwa ngedwa. Hey man. And ungizwe kahle. Ama enemies esiphila nawo or ama enemies wahlukene. Sure. You are an enemy, but you are an enemy engithandana nayo. Oh, angazi ngibeke kahle le. No, ibeke kahle. Okay, there are different types of enemy. There are enemies that they are far. But there are also enemies that we share bed with them. Yet That we enemies. kiss them. Yet they are enemies. So if uzothandana nomuntu kungekho izinto ongakhona ukuyishare naye, wazi kahle ukuthi mangathiwa ngisucceed, mangathiwa ngithenga le moto lena, uzocala ngibuke kabi lo muntu. No, you are an enemy. Can I say this thing, but Ngishilo ngiyazivana. can I say this thing? Sure. Yazi one of the things is ebhlungu ngokungakhona ukushare into nomuntu wakho. Sure. Ingoba onokumtshela izinto as confidential no two. Uyozizwa zikhuluma umngani wakhe. Emango ubutshelene ave ibhlungu mfethu into ukuthi uthandane nomuntu okhahlelwe ihashe esifubeni. Yeah. Ngibeke kahle? Yeah. Hayi, you've arrived. Yeah. Yeah. What do I mean by that? Eputi, it's very painful ukuzwa umuntu wesifazane or indoda yakho ikhuluma kabi or itshela abanye abantu amaphutha akho. Bese I expect ukuthi wena uzomtshela mawunendaba ezimnandi. Angeke. Umbuzo uthi if uyakhona ukuhambisa indaba ezibhlungu yini ezokuvimba ukuze ungakhuluma indaba ezimnandi ngoba the very same people obatshelayo mawuzubhlungu are the very same people that ozobatshela izinto ongakosanga ubatshele zona. Real talk with amadoda Anyazi Umuzi. Bafowethu njengoba sishilo, we are back on fire. Ngakhohlwa ukusubscribe, ni comment, ni like. Yeah. Real talk ni share futhi lapho. Siyanithanda kakhulu bafethu, uNkulunkulu abe nani. Amen. Ningakhohlwa bafethu kule number siyatholakala 0646200751 noma ngathatha lapha Capitec uthi madoda mbani othengela udrink lapha ya 064620 don't forget to like and subscribe and share. Thank you so much. We love you. Have a blessed night. Awusayicedelelanga 0646200751.